Namhlanje ngibonga kakhulu isizwe ukukhumbula ingwenyama ebuzile. Kuyinto enhle kakhulu neyoba semlandweni futhi nesizigqaja ngayo ukuthi isilo esibuzile uNkulunkulu ngalesi sikhathi ayisiphe sona ukuthi sibe naye okaNdaba, kwakwazi ukuthi ngesikhathi sakhe kwenzeke izinto eziningi esizweni ezizinguquko, nakhona wakwazi ukuthi asimele leso simo kwaze kwaba sekugcineni. Ingonyama ibe isidonsa ngendlebe labo abaphikisana nayo esihlalweni sobukhosi. Ngicela ukuba ngithumele umlayezo kulaba abalokhu bekhomba mina noma ngithi isihlalo ngomunwe, ukuthi ngicela ukuthi behlukane nalento abayenzayo, ngoba uma bengahlukani nayo imbi lento abayenzayo, imbi kakhulu. Uma bengahlukani nayo, lesi sihlala akusona esami, esamakhosi amadala, amakhosi ayobhekana nabo. Angihlezi la esihlalweni ngokuthanda kwami mina, ngoba mhlampe khona owangivotela noma mhlampe khona owayengithanda. Ngiyazi ukuthi laba abaphikisayo basakhuluma iy'ndaba zokuthi bona basazokhetha ababathandayo. Akuhambi omathandana, indaba yomathandana esihlalweni. Isihlalo, umuntu wesihlalo, umnikazi wesihlalo uyazalwa. Ngalokhu bayasethusa ngoba bayazi imithetho yasedlukulu, bayingxenye yedlukulu, kodwa benza sengathi abazi. Ngibukile nje nayizolo, ngithi ngivuke ekuseni, mangithi ngivule indaba ngibona kubhalwe kuthiwa kuzobe kwenziwa i-birthday yesilo. Ngicela ukuba ngikukhuze nalokhu. Umhlaba wonke jikelele, amakhosi onke omhlaba, isilo esibuzile ayingabi senziwa i-birthday yaso. Kukhunjulwa usuku lokuhamba kuphela. Kusale sekuqhubeka i-birthday yalo ophilayo, ongasekho kubungazwa usuku lokuhamba kuphela. Indlulamithi idlulise amazwi okuqinisa undunankulu wesizwe samaZulu umntwana wakwaPhindangene wabelaliswe esibhedlela ngolwesithathu. Sibuhlungu kakhulu ukuthi umntwana uphathekile. Sisamdinga umntwana, siyamthanda, sifisa ukuba la kubuhlungu khona uNkulunkulu athinte ngesandla sakhe sokuphilisa nesokuqeda inhlungu ukuthi alulame aphile wendlovu. Amaqembu amathathu agijima ku-PSL azokuba ingxenye yemidlalo yokuhlonipha uShenge Olundi kusasa, iPrince Mangosuthu Legacy Cup. Lamaqembu AmaZulu FC, Royal AM, Richards Bay FC kanye neqembu laseSwatini iMbabane Swallows.